ngoba ngisuka nje lapha ngiyogibela ini Umkhumbi omuhle kabi ngendlela emangalisayo la siyahamba-ke manje sekwenye island sayomba khona semsebenzini siyami. Leli bhayi lami-ke bakwethu noZizwe naseZambia, Mozambique, kuphi angihlukani nalo unoZizwe and muwaba nenhlanhla ungangibathisa lona usumbatha amandla okugcina. So ngilapha impela manje ngizoqhubeka nje njalo ngoba into enkulu kakhulu bakwethu uqoqa nje imithi enamandla, imithi ephilisayo. Igama lami ezimholi, igama lami njengolida ngiyathanda nje ukuthi libe lihle nabantu basizakale ngoba abantu benza kithi ngoSeptember. So kubalulekile ukuthi sibakhathalele, sibasukumele njengoba ngilapha nje ngizonisukumela bantu bami, ngizonisukumela njengomthando wabantu, indoda engazalanga ndoda kwaSiphandle. Yabona manje la engikhona kusho ukuthi uJuliwe kuyahanjwa, akwaziwa khaya makude, akwaziwa ngane, akwaziwa muntu. Sifuna impande yethongo, impande yedlozi ngoba idlozi ilona elikhulumayo, ilona futhi elilokhuzayo elenza izinto elezizokwenzeka. Abantu bengalibali ukuthi njengoba kuLesihlanu kube sengisegoli ngoLesihlanu njengoba ngila endeni ngomsebenzi nangiyashona ngomsombuluko kube ngisebenza. Manje ngizogibela lapha emthembu manje sengiyoba kwendawo sengiyoyedlalisana manje ngihamba nayo lokhuzayo umshindo wamanzi ngizogibela la ngiyahamba kuyasendezwa la hamba nabantu abathandaza ukuya umthandazo ngimabhizi kakhulu bafika Mama sigwele ngithola nimi imali ezimelekile endaweni nemi sebesikhuluma lapho